Baba. Makadi yenyu baba. Ndiri kukutora video. Okay. Hayi apha ndayitira chimota dust. Oh dust. Hayi wa plaza. Ndaona ukuthi mask yacho ndangoita se. Plaza muri mega kunoko. Inozara tsu. Alright apa nakuipa. Kwakadi kumba. Hayi kumba kuri rai. Handiti. Alright mogara kupi. Ini ndogara kuri. Oh mogara kuri muga. Oh munokhuluma isitebe. Ngiyakhuluma. Hayi siyabonga. Kanjani abanye? Abanye bathi. Hayi siyabonga. So thina basibiza uthi sisebenzela icompany babiza uthi Saint TV. Oh Saint TV. Siyabona ukuthi kubhaliwe Saint TV. Futhi sihamba nabangani betwabiza uthi ichawa. Chawa health care. Alright. Yebo. So namhlanje wena wenza ilaki namhlanje. Alright. So sazi ukuthi igama lakho ngubani? Igama nguAlexpiri. Alexpiri. Alright. So namhlanje ngihlangana nobaba uAlexpiri lo uthi uhlala eRimuka. Hayi siyabonga ubaba. Lapha. So uya ngapi namhlanje? Lapha ngiyakophinga. Okophinga emsebenzi. Hayi siyabonga. So uhlala ngale? Ngihlala le and every day ngihamba ngifika ngizophenduka. Uzophenduka. Hayi siyabonga. Nami ngibonge. So namhlanje ufuna ukwenza something. Alright. Singajwayelekanga. Asazi ukuthi uzosivumela uzothatha i-gift sifuna unikeza yona. Okay. Yebo. Sihamba nama-food hampers. Sithi masibona umuntu siyamnikeza i-food hamper. So nangu i-food hamper. Asazi ukuthi uzoyenza kanjani. Ngizabona ukuthi uzayenza njani. Shuwa ngibongile kakhulu. Inkosi ibusise. Shuwa ngingacabangeli. Ungacabangeli. Lakathesi. Hayi siyabonga. Nami ngibonge kakhulu. So azazi ngizabona ukuthi uzayenza njani. Alright. Sizokusiza ukuthi hayi aningahluphe ngizaphaka ngale ibhasikili ngilungiseka. Hayi sifuna ukukusiza. Alright. Ubaba wami. Alright. So maonakazi ukuthi ndinogona kutaura Ndebele. Sokuzothi mozonditi ndinonisekuru Zimbabwe because ndinotaura Ndebele. Isindebele uyasazi. Hayi ngiyazama ngiyadobhadobha. Kodwa udobhadobha uyakhuluma. Ngiyadobhadobha futhi ngithanda wonke umuntu. Lakathesi into. Ngithanda wonke umuntu futhi ngijabule kakhulu ukuthi ngibone ubaba wami. Lakathesi. Ubaba uAlexpiri. Simshayi ngo surprise. Ungacabangeli. So sicela ukuthi uhambe uyanikeza imuli abantwana umane abantwana kubade yebo. So nangu i-food hamper ina konke ukudingekayo ukufuna hayi mthindele. Ndazama bada. Singathi kukhona konke okufunakalayo ungadliwa ngabantwana. Yebo. Yeah, kuna 2 kg rice, kuno 2 kg sugar, flour, mafuta rimo, salt. Bathi yonke. Bathi konke kukhona. Konke kukhona. So mrikana ndogona ta. Hayi siyabonga. Alright. Sorry. Right, mborkat. Mina ngipiri ngihlane lapha eSt Anne's. Ngibona baloncedo sifike ngendaba yeCOVID le uhambeni kwethu esukwenzayo. Ukuthi imsebenzi leso kuyahlupha isikafu siyahlupha. Kodwa ungahlana labo bayakunceda. Cela inkosi babusise. Beqhubeke besiyaphambili. Hayi impilo bayenzele kakuhle sibili ngomoya wabo abawenzayo. Ngiyabonga. Hayi wasiyabonga babaphili lami ngibongile. Siyabonga uhambe.
samurungwa zvona tiri kubata kwese anditi ndo maitredi wavo eSaint TV from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle nechawa health kin eSaint TV crew titi much love. Yeah.